kunodaba engifisa ukukhuluma ngalo lwaseMsinga. Udaba olubuhlungu nje olwenzeka ngo-2011, udaba lokuxabana komunye umndeni walapha kwaHlela. Udaba nje esalitholayo ukuthi lingezinye zey'ndaba ezithi mayifane nezindaba esijwayele ukuy'xoxa, la khona kwala umndeni wabulalana kwafa abantu, kwaboshwa abantu. Yonke lento yenzeka ngesizathu esi-wrong. Kunobaba laphaya wakhona eMsinga, ubehlala eBhenoni, obehlala laphaya eBhenoni ehostela ey'nyanga lo baba. So ubebuye-ke abe yiso ley'nsizwa zalapha eMsinga endaweni yaseMzweni, khona indawo kuthiwa iseMzweni lapha kwaGobho, ngike ngaya khona. Lo baba wayeyinyanga khona ngo-2011, wayehlonishwa kakhulu futhi lapha ngakubo, wayehlonishwa kakhulu ney'nsizwa ngoba beganwe izithembu. Lo baba njengoba beyinyanga laphaya eDenver, bekugcwala kakhulu endumbeni yakhe. Bekugcwala kakhulu. Ubebuye-ke ebewubhekenwe iy'nsizwa laphaya. Ubebuye kushuthi uyazi ukuthi eGoli iy'nsizwa ziyayibe nje emahostela, iy'nsizwa ziyayibe nebhuku la khona okushaywa imali njalo khona ngenyanga, zibeka imali bese ziyibeka ensizweni ethile ethembekile, ezenzela ukuthi uma kuvela isimo esithile esiphuthumayo, mhlawumbe khona unoshonayo la, kungabi lokhu kulindwa imali nani, kodwa kuhlanganiswe nje ahanjwe ofihlwe ekhaya. So lo baba ubebheka into ey'fana nalezo. Uyazi ukuthi into eyenzeka, lo baba wathi bekuthi ngo-2011 kuza lapha kuGudi, wakwaphambana nomfowabo, abakulamana obaba, umfowabo nje ahlala naye eGoli, bephambana kule nto yebhuku kuyo lento yobhuku yokuthi njalo makuphela inyanga kuzoshaywa ibhuku. Baba kusho ukuthi kwaphambana imibono kuye nomfowabo. Khona umfowabo kuthiwa uNhlanekela ngoba kuthiwa uSililo lo baba oyinyanga, bese kuthi umfowabo lo uNhlanekela yena wayesebenza nje, sebenza ifemu. Abandawonye laba abakhona eMsinga esigodini sakwaGobho, uyaziwa umuzi omkhulu wakwaHlela laphaya. Ngifuna ubuke imistake esiyenzayo sizinsizwa zakithi. So uma bexabana lo baba oyinyanga nomfowabo, ngathi baxabana kwaze kwaba kabili, bihishana nje. Kwase kuthi ngoLwesine ngo-2011 uGudi ngoLwesihlanu, ngoLwesine lo baba oyinyanga wayehla ekhaya eMsinga esuka eBhenoni eGoli, ephethe nje ikhwama eyibeke ngaphandle kwasehostela, elinda imoto, lezi imoto ey'thathana ntambama emahostela bese zehla nani. So wayelinda imoto kanjalo. Mayelinda imoto lo baba yabe elindile nje kanjalo, elindene abanye-ke ngoba iy'moto khona eziya koMsinga, khona eziya koBergville, khona eziya koNongoma, njalo njalo, njengoba ihostela kuhlala iy'funda ey'hlukene. So esalindile lo baba neyikhwama, kwavele kwavembuka iy'nsizwa la ey'ntathu, njengoba kuphithizela nje, kwavembuka iy'nsizwa ey'ntathu zamdubula lo baba. Kwakhomba ukuthi uqinile
ngoba kuthiwa wakwazi ukuthi noma zimdubula ngeibhamu ezinkulu wakwazi ukuhamba ezeyongena ehostel azila lezi lokhu zimdubula waze wawa ngoba esekhupha amastebhisi okuyongena endlini yakhe ingabe wayelanda isibhamu naye noma wayilandeni. So wawa-ke washona lo baba. Ushona nje ugudi uzoba ngakusasa. Kwase kuthi umfowabo lo akade ehishana naye ensukwini wayesehambile ekhaya ngoba ngathi wahamba la kulo yithathu kulo yibili. Nezinsizwa ezalwa yilo baba nazo zasezihambile zisemakhaya. In fact nje ngogudi ntambama ngolwesine ugudi uzoba ngakusasa. Ezinye insizwa sezihambile kodwa eziningi isuke ezohamba ntambama. So kwathi makufika umbiko emakhaya ukuthi ubaba uhlela useshonile leBhenoni. Kushuthi angithi umuntu mayeshona nje into yokuqala efika ekhanda ukuthi kambe ubexabene nobani. Mayeshona nje ngokudutshulwa kanje nani kuyayibuka kani makushona ikhansela into yokuqala nje ifika uvele kuthi makungele IFP kuyayithi kambe lapha kwi-ANC uyi-ANC emdubulile noma makushona ikhansela le-ANC kuthiwa i-IFP kuyaye kube naleyo nto NFP ne-IFP EFF nani uma kushona umuntu nje kuyaye kucatshangwe eqala ukuthi yini engabulala lo muntu. So kushuthi ngala emndenini kababuhlela lo oyinyanga ezinsizweni zakhe wavele kwafika ukuthi umuntu obulele ubaba yilo baba omncane ngenxa ukuthi bake bahishana kabi kuzofika abaholidi kaGudi bake bahishana kabi. So uyazi kuGudi ukuthi uGudi bawo lwesihlanu umgqibelo yisonto ngomsombuluko senibuyele emuva seniyegibela neyeGoli neyeThekwini nibuyele eMatohweni. So kwathi bakuphela amaholidi kaGudi lezi insizwa ezalwa yilo baba odutshuliwe lo yinyanga zavele zahamba zayoma lapha masuza khona indawo ethiwa isesigxotsheni lapha yamasuzongena edolobheni ePhomoroyi ngoba igenge yaseMsinga igenge yakoMzweni koGobho igibelela kuPhomoroyi. So ke lezi insizwa ezalwa yilo baba zazoma la ngoba emqondweni yazo zazazi ukuthi ubabwazo ubule ubaba omncane. Zazoma la zavala imoto egitshelwe lo baba omncane wayesehamba lo baba omncane esuka kwaGobho eMsinga ehambe eGoli emsebenzini. Zafike zavala imoto zivala imoto nje itekisi lezi ivala yangakubo phela kugcwele abantu bangakubwazo lezi insizwa. Zayivala imoto zacela lo baba zathi akehle ubaba omncane wazo. Wehle ubaba omncane uyazi ke endaweni ukuthi makuzobula umuntu kanje vele kusuke sekwaziwe endaweni ngoba bathi mayefuna ukwehla lo baba kufanele ehle lezi zimlinde phansi. Bathi abanye omama akangehli lezi ngane ezombulala wayesethi hayi kulungile bengibulale ngoba bathi ngibulela ubaba wabo kodwa ngikaze ngikwenze lokho ngoba mangingahle ngingehli nani nizolimala la emotweni kanti bafuna mina laba bantu ngiyazi ukuthi bafuna mina. Wehla lo baba zamdubula ke lezi insizwa zidubula ubaba uNhlanekela ubaba omncane wazo zimdubulela ukuthi zisola ukuthi uye lobulela ubaba eGoli uthenga izinkabi zabulala ubaba wazo lezi insizwa leGoli. Ngikhuluma ngomndeni owodwa. Zamdubula kubuka abantu bakhona nje abanye abathi balwazi lolu daba basithinta ababekhona eTexini sasixhumana nabo. Zamdubula lezi insizwa 2011 zamdubula kubuka abantu lo baba ubaba omncane wazo qede zagcwala amathafa yasuka impi ngoba kuyakuthiwa asikho esidlebende kwabo ngesilungu bathi blood is thicker than water. Umuntu wakwenu ngempela umuntu wegazi lakho akafani nomuntu akafani nomunye umuntu.
noma ngabe kuthiwa umama wakho uyathakatha umama wakho, kodwa mase bulewe ngabantu bembulala ukuthi uyathakatha, nawe wazi ukuthi umama wakho uyathakatha, ngeke uvume, khohlwa ngeke ukuvume lokho mayesefile sebulewe ngabantu. So walwa kumndeni ngoba nezingane lezi zika lo baba osedutshile ubaba omncane nazo zayifuna ukuyiphindiselela. So emva kokubulawa kwakhe lo baba omncane, ubaba uNhlanekela wakwahlela, zagcwala igange izingane lezi izinsizwa zalo baba okuyizona ade zibulele, zagcwala igange. Kwahamba ke zaboshwa ke. Uma seyiboshiwe zagcina igwetshiwe. Cabanga ukuthi izilaka o5 zizu5. Ngikhuluma ngeinsizwa ezalo baba oyedwa. 5 ziganiwe lezi insizwa. Kwasuka impi, izingane zayeka izikole. Khona high school nje kuthiwa Indlozana lapha ezinye zayifunda khona, zayeka kwaliwa. So emva kwesikhathi uma sekuvela kwatholakala ukuthi lo baba oyinyanga wakwahlela owadutshulwa eBhenoni, edutshulwa ngoLwesine ntambama kuzoba ugodi ngakusasa, izinkabe zamdubulayo zayingathengiwe ubaba wakhe. I mean zayingathengiwe umfowabo. Izinkabe zathengwa ngezinye izinyanga zicasulwe ukuthi uSililo lo ubaba uHlela ohlala eBhenoni unama customer amaningi, zamdubula izinyanga zahlangana zathenga izinkabi zamdubula. Kwase kuqondana nokuthi zimdubula nje lezi zinkabi zimthumelela ngeinkabi nje, I mean lezi inyanga zithumelela lo baba ngeinkabi nje, yena kade esanda kuxabana nomfowabo. Ingabe zabona ingxabano kababa uHlela nomfowabo zase zithi asingene kuleyo ngxabano ngoba uma siqhamuka manje kuzobanjwa umfowabo. Nangempela kwaba njalo. Walumuzi zakugwetshwa insizwa. Uyabona ukuchitheka komuzi kuba ukuphazima kweso nje, kuba ukucabanga nje ukuthatha isinqumo esisodwa sekuphelile njalo ngomuzi. So kwaba udabula ubuhlungu loliya ngoba ngathi mangithola ngamanye amalungu omphakathi ngazi ukuthi naye ubaba lo yinyanga sebakwafika ngephupho kulezi insizwe engaphakathi ezigwetshiwe. Sewakwafika wathi kuzona kodwa ingane zami nimbulaleleni umnewethu umfowethu engenzanga lutho engenacala naye izitha zami na. Ngazi ukuthi sekwafika wakwafika kanjalo. So ke kuphoqa ukuthi kwenziwe inhlambuluko ke manje kuhlanjulukelwana ngoba vele phela ngeke savuka ubaba omncane njengoba eseshonile nje usowashona. Ubaba omncane lezi insizwa ngeke savuka, kodwa nje kwesinye isikhathi ukwenza into ukuthatha isinqumo esikhulu ngento ngempela ongenabufakazi ba nayo, I mean ngento ongenabo ubufakazi nobuqiniso bayo, kuyalimaza kakhulu. Ngoba ayisekho indlela ukuthi lezi zizoyiphuma ejele zabulala umuntu, zabulala ubaba omncane wakhe. Ayisekho indlela yokuhlehlisa leso simo ukuthi singabe sisenzeka ngoba zabulala umuntu wrong. Umuntu wabulala ubaba wazo ukhona uyaphila namanje. So ke bengifisa ukudlula lapho ukuthi ngabhala ngelinye ngolunye udaba lwangapha eMbumbulu la khona okwabula ubaba, kwabula omunye ubaba wakwamakhelwane komunye umzwalithuli, kwabula ubaba wakamakhelwane ebulawela ukuthi uyathakatha. Kanti ubaba kathakathi wavele sefile, sekuvela ngabo labantu abambulele ukuthi hey sambulala umuntu orong. Ingasekho indlela ukuthi ihlehlise leyo nto. Enye into ekufanele sifunde singabantu ukuthi yabo mase kufa umuntu wakini, uma sekufa umuntu wakini empeleni nje mungabuka iTV, mungabuka ithi nje novula umsakazo ubulalile indaba.
ngeke lishone usuku ungezwanga ukuthi khona umuntu oshonile, ngeke liphele usuku, but ungeze unganaka ngoba kusuke ngabantu ongabazi, yabona. Abantu bashona left, right and center, and mase eshonile umuntu ayikho indlela yokumvusa. Ngeke evuswe ukuthi usubabulela ababulali, ngeke evuswe ukuthi wena ucasuke kakhulu noma mayiseshonile vele sikhonela ukuthi sishone. Njoba sikhona nje sikhonela ukuthi at the end of the day nathi sibe nosuku lwethu siphumule ngokuthula, asazi ukuthi sophumula kanjani nini. So abantu bakithi mhla safunda ukumukela leyo nto, ngiyazi ukuthi ayimukele, kodwa mhla safunda ukumukela leyo nto ukuthi ukuba khona kwethu la emhlabeni kungesikhashana, sizohamba vele mhlambe siyoqonda nokufa ukuthi ukufa hayi ngoba kusuke kubhekene nawe nakho lokho kubuke ku-TV ucabanga ukuthi kukude. Bakhona basuke besha njengawe, bakhona basuke benza ubuhlungu njengawe njengoba ubuzwa nawe makufika ilunga lomndeni. So ngiyafisa ukuthi sengathi singayihlisa lento ukuthi makufa umuntu bese sithathele izinto phezulu as if uzovuka masiyithathela phezulu. Siyabonga kakhulu.